uSimphiwe Makhanya ubelandela uMengameli uCyril Ramaphosa ohambisana namanye amalungu eKhabhinethi nakahulumeni waKwaZulu-Natal namanye amalungu e-ANC baqale kwamashu basuka lapho-ke behamba beyeme endaweni lapho kukhucululwa khona. Asixhumane naye. Simphiwe, sikwamukele indabeni zasemini, sitshele uMengameli utheni uma efika eThekwini kanti wamukelwe kanjani? Ngibonga noxolo ngikelele kumbukeli wezindaba ekhaya. Impela namhlanje sithe sivuka nje sabisi ithimba labezindaba sathola ke zona ezithi uMengameli wezwe uMnumzane uCyril Ramaphosa uzokubangisa lapha esifundazweni kwaZulu-Natal agxile eThekwini ukuzobheka umonakalo odalekile kulandela ke izibhelu zalezi insuku ezedlule. Kuningi ke noxolo okuhlalukile namhlanje ngesikhathi ekhuluma ke nabaphethe ke inhlaka zezokuphepha lapha ikakhulukazi esifundazweni nakuzo lonke njengoba phela ke uMengameli bephelezelwa ungqongqoshe wamaphoyisa kuzo lonke kuleli Mnumzane uBheki Cele kanye nabanye ke ongqongqoshe esingathi ke basohlakeni lwezokuphepha kwezwe bamtshelile ke ukuthi njengamanje amaphoyisa kanye namasosha akuleli asejutshwe ke eindaweni ezahlukahlukene ukuzozama phela ukubuyisa uzinzo kulandela lezigameko zokuzitapela nezigameko zodlame ezibonakalile lapha esifundazweni kwaZulu-Natal. Sikhulumile ke nawo uMengameli njengalokhu uzwa umbiko ohlanganiswe uMpendulo wakwaNdlovu echaza ukuthi yebo bewuhulumeni lokhu okwenzekile kubazumile kakhulu bebengalindele ukuthi lokhu okwenzekile kuzokwenzeka kuze kufike kulesigaba okufike kuso, kepha waseqinisekisa ukuthi njengohulumeni sebebeke inhlaka ezanele ke manje ukuba zikwazi ukubhekana nesimo esikhona ikakhulukazi kulezi zifundazwe ezimbili iKwaZulu-Natal naseGauteng. Ngikhuluma nawe nje noxolo umonakalo odalekile lapha kulezi ibhelu ulinganiselwa ke cishe singathi ngaphezulu kuka-20 billion lapha nje esifundazweni saKwaZulu-Natal ke siyisodwa, kanti asebeboshiwe kuze kube manje bangaphezulu kwenkulungwane namakhulu amane. Uqinisekisile ke uMengameli ukuthi labo okuyibona abebehlonza ke konke lokho okwenzekile singababiza ngobhongoza balolu dlame bazobhekwa babanjwe baphinde bagwetshwe bayohlala ejele, ngoba phela uthi uMengameli iNingizimu Afrika ngeke ikumele ukuba ibe nabantu abakwazi ke ukuhlala eindaweni ezimnyama bekwazi ukuhlela bephinde becabange ngamasu okubukela phansi umbuso. Ushilo ke ukuthi impela usazothatha isikhathi ukuthi isimo sibuyele kwesejwayelekile njengoba phela ke emaningi kakhulu amabhizinisi athintekile. Uma ngabe ngikhuluma ke amabhizinisi ngikhuluma ke ngendawo ezifana nengqingathela zezitolo ezikhona emalokishini ahlukene koMlazi nakhona koMashu, nalapha kubeke kwacaca ukuthi yebo umonakalo kulezo indawo ube mkhulu kakhulu futhi kusazothatha isikhathi ukuthi uqalwe kabusha ukuthi aphinde akhiwe lawo mabhizinisi abuyele esimweni esejwayelekile. Kukhona ke nodaba athe ukuthinta noxolo uMengameli udaba oluthinta ke ukubhekana neziqu zamehlo phakathi ke esingathi abomdabu baseNdiya lapha endaweni yasePhoenix kanye nabansundu. Shilo ke uMengameli ukuthi usejutshiwe ungqongqoshe wamaphoyisa kuleli uMnumzane uBheki Cele ukuba ayobheka lapha ePhoenix ukuthi ithini ngempela into eyenzakala khona, ngoba sekunembiko eminingi ukuthi abomdabu baseNdiya bayahlasela baphinde babulale abomsinso ukuzimilela kuleli esingathi abansundu. Lokho ke ungqongqoshe wamaphoyisa uMnumzane uBheki Cele uzokubhekisisa ebesebuyisa ke umbiko ohlangene ukuthi usehambe liphi ibanga ekuzameni ukubuyisa uzinzo kuleya ndawo yalapha ePhoenix. Angibuyiseli intambo kwena noxolo njengamanje eGoli. Sibonge kuSimphiwe Makhanya ubesibikela eseThekwini.